Mhla kade ngamukela igama lika Jesu ngo1965 March ngina 9 bazalwane ngahlabeka phakathi endlini yesonto lakithi kudlula umfundisi evakashele lwesihlala naye kanti lo dlulayo ovakashelelo unokuphila okuphakade la imasonto nomthetho kawuqhakambisi nombhabhadiso bayawuntshontsha besuzwa lawo limini ukuthi lo unento esingenayo la Amen. Manje wadlula ke lo Saturday Sunday futhi wayesengwevu kuyikhehla elifaka ibuko kuthiwe la kaMagubane lingahleki lingathi intsi kwakhonzwe ebusuku imvuselelo leli khehla laqale lathi inkonzo ingakaqali phezulu egallery stairs ama volunteer namadodana one by one kuzovunywa izono engathi leli khehla lalazi ukuthi nje esontweni nje indawo yokuqomana hayi asingathi ushe esontweni mawufuna ukubona indawo la kujolwa khona into ehamba nomoya hambe esontweni andi abaqomana umgangela wezwe bashaya umshuthe okwasesontweni ukuqomana kuhamba ngaphansi kwecarpet okwasezweni kulengisa indwangu igubhazithe intombi yakabani iqomile kodwa makholo ubushuthe bese kuthiwa kabafakazeke bangasukuma bonke esontweni bathi angithi esontweni kuyeqala kufundwa ivesi kuthiwe joinane evesini ngoba akekho nje ongafakaza ngempilo yakhe join umuke wathi esontweni ngiyambonga uJesu ebazalwane ngihla ayemseleni akuboshelwe inkabi le kuthiwa fakaza ngoJesu lethe ngathi indlela yakhona emasontweni join ezwini ngoba akekho onesibindi sokukhuluma ngempilo yakhe akekho uyama umfundisi ngesonto athi izihlobo akekho waziyo zihlobo zami Nkosi akekho ngithobekho usungazushisa ntushisa intengekho akekho waziyo siyobona ngale zihlobo ngithi siyobona ngale ihlobo ngisho ngale akulula nje ukuthi athi nganginje kwafika uJesu senginje akukho ningezwa laba abathi sebesindisiwe besanyathela umhlabathi omagabade besanyathela intuthwane iBhayibheli alikaze lisho lutho ngokunyathela intuthwane alikaze nje lithe nje wena vila ndini funde entuthwaneni ukuthi izinto zenziwa kusesemini zenziwa kusesehlobo kungakafiki ubusika haleluya ngamamukela kuJesu ngaleyo Sunday 1965 angithi njengoba abazali behlukene siphile emgwaqeni siphile emqashweni mina ngiphiwe omunye ugogo wasihlobo nje sibongofana oyidlela isinemfu ila ngibekwe khona ngoba uma kukhona izongibeka khona mhla kade ngihlangana noJesu ngaphuma esontweni nginesibibithwane uma ngifika la ugogo eqashe khona la ngibekwe khona kukhona isitolo esingaphesheya la abaseClermont bayazi leyo ndawo endunduma kwakhona isitolo sakaManyoni ngale la kwaManyoni kunentombazane engangifunda nayo untanga wami uma
mangifika ngilindele phethu ugogo mhlawumbe uzongipha ukudla abesethi ungakadli athi nangusheleni gijima esitolo ungithengele ushukela kazukwa u5 cent bese ungithengela itiye likatiki. Ngiyazi ukuthi asimazi sonke utiki kodwa ngiyabona ubaba oyingwevu la ngaphambili ngeke angamazi utiki u2.5 awunampontaka sebeshilo bathi 2.5 utiki. Manje ushintshi kagogo kufanele kube imalini bontanga uzuku ushukela utiki itiye ushintshi imalini utiki yebo utiki ushintshi ngoba ushaleni ukhandwa wotika abawu4. Mina bazalwane usathana ungazi kahle ukuthi nokuhlupheka kwami nokuhlala kwami emgwaqeni nokudivorce kwabazali bami nayo yonke nje lenyakanyaka engiyo kodwa koshintshi awusuka ngeke ungibhide ngiyabantshontsha sterek. Futhi ngekhathi zethu kwakumnandi kakuthi ehamba othenga inyama ka2 bob ufika uthenge ka18 cent. Akukho stembu akukho slip ugoqwa ngo brown paper kuthiwa ngothenga ikabishi likatiki. Hey ngifike ngithengelele ile half cent lokho sekumhloshano sekubuyiselwe ngale ngiyibambele labo 2 cent waye ngazi kahle usatha